Nanga umfoko amakholo ahlaba nanga umfoko amgqumuza mbele yakhe efuza umfazi womthetho wazimisa amadolo nje uyabona emhleni amadoda kusuka egolela kuze kuyoshaya kwampukunyoni umshini uhamba ugaya izibozi kwalocation muhle wena khathi ngoba ugxobe itheni zakho ukhetha amabala ukhanda liyaxega njengelentethe madoda usigawu semthemkhulu nxa uzohlungu ziyababa ziyashuqula ngizalwa insizwa mina ngizalwa umfoka libovu ibhulu libovu ikhalathi kazi khathi ngoba ushaya nje namhlanje into yokusala umuntu uzoyithatha bafowethu ngicela ukuphawula kulolu daba lwesiphithiphithi salensizwa yomakhanya esiyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge siyibiza ngensizwa ngoba sifisa ukuthi ilunge sifisa ukuthi umnsizwa bazi abantu ukuthi umnsizwa buyini umnsizwa buyinto engakanani umnsizwa sifice bukhona lelizwe lakhiwa ngumnsizwa alakhiwanga ngeinhlamba lezi ezikhona nokungazazi ukuthi ukusiphi isigaba kodwa ngaphambi kokuthi ngingene kodabeni lwalensizwa leyo siyafisa ukuqala nje ngesithangami engisibonile sabe indaba lapha khona esibone khona umdidiyeli ekhuluma ephakamisa iphakamiso zakhe nento yena ayicabangayo ngalesi simo iphutha lokuqala umdidiyeli alenzile elokuthi umdidiyeli ufanele aqonde ukuthi abadidiyeli abanawo umsebenzi niyabona nje basinga abadidiyeli nje asinawo umsebenzi zonke izinsuku umsebenzi wansuku zonke ukubheka into yensizwa useyinduneni zezinsizwa manje ke ukuthole abadidiyeli sebecabanga ukuthi umsebenzi wabo ungaphezulu kowenduna ebese benza amaphutha ukuthi ubathole sebeba ngonqa phambili okokuqala nje umdidiyeli umhlongo alokho ebekiwe akaze ayibiza induna zezinsizwa akaze ayibiza induna zezinsizwa zazo zonke izizwe zamakhosi ukuze azosinikeza igama njengezinsizwa ukuthi yena njengoba ke ebekiwe ezosebenza nezinduna uzosebenza kanjani nezinduna akaza kwenze lokho kwenza ukuthi abanye abantu bengamazi ngoba ukumenyezelwa isilo akusho ukuthi abantu sebeyakwazi ukukhethwa inkosi akusho ukuthi abantu sebeyakwazi kuyaye kufanele kube khona umhlangano obanawo nalabo abantu osukubekwe nabo ukuze noma osukubekelwe bona ukuze uyichaze wena ukuthi wena nansi indlela ofisa ukusebenza ngayo manje lento yabadidiyeli besilo kuwumkhuba nje wabadidiyeli besilo ukuthi kwesinye isikhathi beyikhohlwe ukuthi kahle hle bona abanawo umsebenzi zonke izinsuku awukho umsebenzi owenziwa umdidiyeli zonke izinsuku akanawo nje umsebenzi umdidiyeli okuthiwa kufanele awenze zonke izinsuku ngaphandle kokuthi abeseduze kwesilo ezwe isilo ukuthi sifunani ebesehlisela ezinduneni ayikho into okufanele ikhulunywe umdidiyeli azakhipha igama lize lime angazange ahlangane nezinduna lesi sithangame besenzeka izolo bekuyisithangame bekufuneka simenyezelwe mhlambe kuphela amasonto amabili kukhulunywa ngokuthi kuzoba nesithangami umdidiyeli lapha azokwethula khona ilaka lezinduna hayi labangani bakhe kuphela nabantu abaseduze kwakhe ilaka lezinduna zonke zamakhosi zonke ezihambisana nengonyama yakwakhangela ingonyama yasemashobeni indlula mithi yamakhosi izinto zizoba nezisele koba bumhlongo ngoba indlela abasebenza ngayo baphethe izikhundla lezi zasendlunkulu bayiphethe ngendlela okuphathwa ngazi izikhundla zepolitiki abakwazi ukuhlanganisa bonke abantu basebenza ngalendlela yokuthi abakhona ongekho akekho lapha entweni yamakhosi akusetshenzwa kanjalo lapha entweni yamakhosi umuntu makubonakala ukuthi unenkinga uyalandwa kubuye kuzohlala naye phansi kakhulukazi mayiqhamuka ebukhosini obuthile ngoba uma ungathi wena uphakela umthakatho ngoba nakha umthandi engwakwamandlakazi ehamba nabantu bakwamandlakazi abayishumi ababonayo bona ukuthi ikhona into ayenzayo bese kuthi wena ngoba nakho awumthandi ebese uthi wena kameceleni
ulimaza into yobukhosi, ulimaza into yesilo. Lapha koBaba uMhlongo kuleli thimba elisebenza noBaba uMhlongo ikhona ingqondo yokwehlukanisa abantu. Le ngqondo yokwehlukanisa abantu yiyo ke lena yenza ukuthi nizokwehlulwa lezi zinto ezifana nalezi. Zizonehlula lezi zinto, zizoniphendula ihlaya ezweni. Bonke abantu abathanda amakhosi bayadingeka, noma ngabe uyisixhwanguxhwangu, noma ngabakezwa, noma ngabe unjani, kodwa mayethanda inkosi impiliwa ngeviyo. Ungezwa abantu beqamba amanga lapha beyiculela umaskandi bethi impa iliwa ngobuningi. Impi iliwa ngobuningi, iliwa ngeviyo elithanda leyo ndawo, elisuke lilwela leyo ndawo. Ayikho into ongayenza uwedwa. Awukwazi nomdidiyela ukuhambe uyokhuluma umbono wakho ungahlangananga nathi. Kufanele uhlangane nathi, uhambe uyokhuluma into eshiwo yithi, ukuze inkulumo mayisibuyisa umlilo sikwazi nathi ukuma sithi hayi yithi esakhuluma leli gama asife sonke. Asizukufela wena thina, siyena uJesu thina. Awuyena uJesu nje, asibone uJesu nawe awuyena uJesu. Ngeke sifele wena uhambe uyokhuluma imicabango yakho bese kubuya thina kufanele sini. Induna ziningi la, kukhona nje induna ezindala induna kunayo uBaba uMhlongo, oBaba uMakhathini lapho obuka bakhona. Induna ezindala, kukhona amakhosi asemahlayizeni, kukhona amakhosi amadala, inkosi yakwaMandlakazi. Amakhosi anganikeza umbono ukuthi makunje isimo esikanje siphathwa kanjani. Singaphimisa amagama azoba uthango futhi ekulungiseni sona lesi simo, ngoba lamagama amaningi aphinyisiwe nje lapho asewuthango manje. Angeke kusakwazi ukusebenzeka lezi zinto efanele ngabe ziyasebenzeka ngalolu daba lo. Lensizwa yakwamakhanya bafowethu ngicela ukunitshela mina ukuthi iphethwe yiviyo elithile elikhona la eSouth Africa, ongalazi nokuthi limele ini ezintweni ezimelwayo nje ezweni. Uyabona? Leli viyo nje likhona la, ikhona iviyo likhona la eSouth Africa ongalazi, iviyo la KwaZulu Natal leyinsizwa ongazazi ukuthi zona zimeleni, osomabhizinisi nje abazenzela ibhizinisi, abayidlela imali zama NGO nama NPO nama NPC, abanosopolitiki omkhulu wala KwaZulu Natal, osemkhankasweni, oseqenjini elikhulu, osemkhankasweni okubhidliza uZulu. Akekho umuntu ongayazi lento le, akekho ngisho bona abasendlunkulu bayayazi lento ukuthi kuneqembu nje elithile eselivukelwe ukuhlakanipha okusha kokuthi bolona selithanda ubukhosi obukhulu, selazisa amakhosi, esazi kahle ukuthi abantu abaliholayo ibona abavimba ukuthi amakhosi abe nezwi lelizwe. Ibona bavimba ukuthi ubukhosi bube nezwi kulelizwe. Namhlanje lelo qembu kuvumbuka amaqembu amasha asethi ke manje wona sathanda ubukhosi ngaphezulu kwayonke. Leli viyo lihamba nalelo qembu, leli viyo lihamba nosopolitiki ligcamalazile lenze nje. Lingapha kwelinye iqembu leli viyo, lingapha kwelinye iqembu, kusetshenzwa into yemali, kusetshenzwa into yakwaZulu. Kuyaziwa lokho, niyakwazi lokho, niyakubona lokho. Kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukuyokhuluma wedwa njengomdidiyeli, ufuna ukuyokhuluma wedwa kuvele wena ukuthi wena uthe wathi, isikhuni siyobuya ngawe wedwa futhi, ngoba thina sazilutho, thina asitshelwe lutho. Thina lo mfana thina samkhuza ngendlela yokunsizwa, wasithuka ngenhlamba, sase siyathula ngoba umhlaba lo uzoyilungisela wona umhlaba lento eyenzakala. Akuzukugcina kanje. Nalaba bamethembisa ukuthi bazomvikela, ekugcineni njengoba bemvikela besemnyameni, bayoze behlale obala. Ngoba lento ibhlungu ukuthi kungathi kuthuka isilo, kube namadoda amadala aney'ntshebe, anemizi, anabafazi, aney'ngane, aphuma inqina yokunikeza imali umuntu nolwazi olungelona iqiniso ukuthi akathuki ngonyama. Ibhlungu bafowethu lento le. Ibhlungu weingane zakwethu lento eyenzakalayo. Futhi iwukufa kithi sonke njengabantu bakwaZulu, ngoba akuzukufa lo mfana yedwa. Baningi abantu abazofa ngalento le.
baningi abantu abazofa ngalento. Indaba yokuthi khona abantu ababoshwayo nabantu abanjalo, ake nime ngendaba zokuboshwa. Ukuboshwa kuyinto elula kunayo yonke into. Kuzofa abantu ngalento eyenziwa lo mfana, akuzukufa yena yedwa. Ngoba njengoba beqhathizwe kanjena nje, uyabona manje baqhatha indlunkulu. Indlunkulu izolwa, kuzofa abantu kwakhona indlunkulu ngalento eyenziwa lo mfana lo. Abiza isilo ngomuntu, abesebiza umuntu ngesilo. Bafowethu, imbi wemadoda lento eniyenzayo. Imbi lento eniyenzayo. Lo mfana une-backup leviyo la eSouth Africa ongalazi ukuthi yini eliyimele ngaphandle kokuhamba lifuna ukubukwa, lihambe lifuna ukubukwa izwe lonke leli. Ayikho into eliyimele nje oswathiwa nakho njengamanje kukhulunywa indaba ukuthi ama-foreigners ayona la ezweni. Ngeke ubezwe bephawula kuleyo nto ngoba iningi lalaba abantu abakulamaviyo badayisa ama-drugs. Iningi labo badayisa ama-drugs, bangama-drug lords. Sinenkinga bafowethu yokuthi abantu ababekwe ikhundleni bona abaqondi ukuthi kahle kahle njengoba bekulezi ikhundla, lezi ikhundla zisho ukuthini, zithini, zichazana. Niyabona? Umdidiyeli bafowethu ngicela ukunitshela, umdidiyeli akanawo umsebenzi zonke izinsuku. Umuntu onomsebenzi zonke izinsuku yinduna. Uma ngabe umdidiyeli umhlongo ethi abantu iviyo alihambe liye eGoli liyocinga umuntu noma lihambe liyocinga umuntu kuphi, usho iviyo liphethwe ubani ngoba alikho iviyo yena aliphethe njengomdidiyeli. Yena simfica phambili ngaso sonke isikhathi, isifike sithelele kuyena, athathe insizwa ayinike undunankulu, undunankulu athathe insizwa ayinikeze isilo. Asiyifundeni lemsebenzi bafowethu ukuthi isetshenzwa kanjani, singagcini senze okungekhona ngoba uyabona njengamanje kuzolimala insizwa eyiphethwe izinduna. Iviki neviki eGoli kwehla isidumbu siza la emakhaya, insizwa eyiphethwe izinduna lezo. Ngoba insizwa zitshelwa ngabantu abangayiphethe ukuthi azenzeni, ziphethwe ngabantu abangayiphethe, yibo abashoyo ukuthi akwenzeke ini. Kuzolimala abantu. Okwesibili, induna kufanele ukuthi lolu daba ziluhlanganele, zingayi ukuyokhuluma indaba yokufa komuntu nokubanjwa komuntu nokwenza njani. Ziyokhuluma indaba yokudila nabanikazi balento. Ziyokhuluma udaba lokukhuluma ngokuthi laba okuyibona abakhokhela labafana ukuthi bekhulume lezi zinto kwenziwa njani ngabo. Kunabantwana baseshowe la. Sekukhulumile ngaleli viyo leli elinjengamanje lisupporta leli qembu elisha elifikayo. 2, leli viyo futhi linomuntu ke weqembu elidala kade laba khona ophakathi omkhulu la eKZN okuyena owakhanda leli viyo okuyilona elithwele lo mfana. Amanga ukuthi abamtholi lo mfana lo. Amanga lihlaza. I-agenda nje lena yiqhinga nje liserious abalikhandile ababhizi ngalo. Bese kuba khona laba bantwana baseshowe. Abanye ngiyabazi, abanye ngiyaxoxa nabo abantwana baseshowe. Kube khona abantwana bakwaNongoma okuyibona nje ababhizi ababulala into. Uyazi ukuthi bafethu kunomunye usisi engake ngaxoxa naye wathi uyazi isibongo sakwaZulu siqalekiswe ngalendlela ongakazi uyibona. Isibongo nje sakwaZulu siqalekisiwe kahle hle. Umuntu uyabuka indlela abantu bakhona bakwazi ngisho ukubulala inkosi. Abantu bakhona bayakwazi ukuhlela ukuthi bebulala inkosi. Nje lento abayenzayo njengamanje bayayibulala inkosi. Babulala nje inkosi yakwaZulu bengabakwaZulu nabo. Ibuhlungu siphethwe mina ngikhonza enkosini yakwaZulu. Lelizwe ngelakwaZulu. Isifundazwe sonke sibizwa ngalaba bantu. Kodwa manje bahlulwa ukusihlonipha besikhombisa ukuthi thina njengoba sibahlonipha kufanele ngempela sibahloniphe. Niyabona bafowethu. Kunabantwana baseshowe, kunabantwana bakwaNongoma abaqhatha izwe. Kunabantwana bakwaNongoma, kunabantwana baseshowe abaqhatha izwe. Webantwana siyacela ake niyeke lento eniyenzayo. Iyekeni bantwana lento eniyenzayo. Iyasiphoxa thina esimthandayo.
iyasiphoxa ingane zakwethu thina esinithandayo. Ninikeza izitha zezwe, ninikeza izitha zegceke, ninikeza izitha ikaZulu imkhonto yokuthi azize zizogwaza nina futhi. Akuvumelekile ukuthi sikhuluma amagama amabi siwabhekise kubantwana, kodwa iqiniso lithi baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku. Baningi kakhulu abantwana abayiziphukuphuku abaxolela ukushisa indlu yonke ngoba nje bethi bafuna ukubulala igundwane bephakathi endlini. Sesikhathele yini webantwana manje? Sesikhathele yini? Ake kulungiswe indlela yokuqondisa izinto. Asizukwazi phela ukulokhu sinikhulekela thina, sinikhulekela nibe nibulalizwe nini. Asizukwazi ukuqhubeka silokhu sithi bondaba ezitha nibe niphoxa amakhosi akwaZulu ngesibongo nangokohlanga ngqo ekhona kungobaba benu ngomkhulu benu kunabantu abanifela befela isibongo sakini abangabona abakwaZulu bese nina nizobukisa ngathi kanje. Nibukisa ngathi bantwana. Sicela nisihloniphe. Sicela nisihloniphe. Labantwana baseshona, labantwana base bakwaNongoma abanye babo. Sisacela nisihloniphe bafowethu. Sesikhathele lento yini. Asikho isibongo esasingenabo ubukhosi. Asikho nje sisodwa isibongo esasingenabo ubukhosi ngoba indoda emzini kaMkhulu wayo iyinkosi namanje. Bese thina sithatha isinqumo sokuzohlonipha nina, sithande nina, bese nina nifuna ukusenza ngathi asilutho. Ngisho lapha emcimbini uthi uyamjabulela umntwana umbone ukuthi ukubuka njengento engaphansi ngisho kwamafinyila ngezinga. Uyibuza ukuthi lo muntu lona ngoba ngiyambona nje ukuthi indaba yakhe ayikho, yini lena yenza ukuthi azenze kanje? Umhlonipha. Izinga lokuzazisa nezinga lomhobholo bantwana baseNdlunkulu liphezulu kakhulu kini. Ninomhobholo bantwana, yonke lento eniyenza enkosini, yonke lento eniyenza esilweni into ephathelene nomhobholo nokungabi naso isibusiso ezimpilweni zenu. Udaba lwalensizwa wengane zakwethu, udaba lwalensizwa lukhwezelwa ngabantwana baseNdlunkulu. Lensizwa njengoba yenza kanjena ikwazi ukukhuluma, indoda ikwazi ukukhuluma iziyongena esibelethweni somkaNkosi. Hawu uyakwazi kodwa khona ukufika kwakhona esibelethweni setshitshi, uyakwazi ukufika uze uyofika esibelethweni somkaNkosi, indlovukazi yongena esibelethweni phakathi, umemeze inkosi ngegama, umemeze umalume wenkosi ngegama, umemeze indlovukazi ngegama. Ngane zakwethu senzani? Niyakubona ukufa kuzoba phakathi kwethu sibhekene nezinto eziningi kangaka. Niyabona ukuthi kuzosuka impi phakathi kwethu sibhekene nezinto ezingaka izwe lehamba. Musana ukukhanda le diversion eniyikhandayo ngalomfana. Kune diversion ekhandwa ngalomfana, ikhona into abantu abaphezukwayo abayenzayo. Musana ukudukisa umkhondo ngeimpilo zethu, kubi lokho enikwenzayo bafowethu. Musana ukudukisa umkhondo, nidukisa umkhondo izwe liyahamba ngapha lithathwa ngabantu bokufika labe nisebenza nabo kuma drugs ngapha nina nebhizi nenza ngazuthi aniboni, nilekelela abantu abafuna ukubhidlisa isizwe. Ufika kanjani esibelethweni seNdlovukazi? Ungena ngaphi mawuye esibelethweni? Ungena ngaphi? Nje ake sithi uyahamba ngibheke khona, ungena ngakuphi esibelethweni? Ngoba idwaba zenkosi leziyana. uNkulunkulu anithethelele ngoba lokho enikwenzayo anazi ukuthi kunomthelelo omubi kanjani esizukulwaneni sakho, noma ungaba iqhalaqhala bengakanani okwamanje. Kodwa lokho okwenzayo wena wakwaZulu, wena owumZulu, lokho okwenza enkosini kuyoba nomthelelo omubi empilweni yakho ungakapheli lo nyaka. Awuzukuphela lo nyaka laba abantu abaganga ngenkosi, abaganga ngesizwe uNkulunkulu engabavakashelanga. Uzonivakashela uNkulunkulu. uNkulunkulu abe nani, anibheke, anibhekisise, iso lakhe lihlale kini, ngoba lokho enikwenzayo kubhlungu kithi. Kubhlungu yezwele. Ayizondi inkabi, abadidiyeli neinduna abafunde imisebenzi yabo, befunde ukuthi umsebenzi wami uhamba uphelela mina mangisebenza nalo, ngisebenza naye kanje. Singaveli nje sithi ngoba sesibekwe ekhundleni bese sivele sikhuluma noma yini engeke ize ibe umthetho ngakusasa. Ayizondi inkabi. Danke.